Ukuyofuna inyanga osizo ayibo. Ukuyofuna usizo einyangeni akukho wrong. Vela ayikho into wrong la emhlabeni futhi ayikho into right. Izinto zibalansile. Right khona into wrong ngakho, wrong khona into right ngakho. Kodwa ke kune meaning ukuyofuna usizo einyangeni. Kune meaning, spiritual meaning behind. Lo meaning ithi kusho ukuthi wena usuhlulekile ukuzilwela spiritually noma awuzange uze uzame ukuzilwela noma awazi ukuthi kumele uzilwele kanjani. So therefore usuyapika. Bese iphinda ithi usho ukuthi lo muntu lo ompikayo unethemba lokuthi ungaphezulu spiritual ukunawe ungaphezulu ngale nkinga le obhekene nayo. Kusho lokho ke ukupika lokho ayikho into wrong ngokupika, yabo. Phela nje ukuthi nansi incazelo isho ukuthi wena uhlulekile noma wena awuzange uzuzame, isho lokho ke. But nakho kunyomela ukuthi ukwazi uma ngabe lenkinga obhekene nayo empilweni ayidinge kulunga ngokuthi upike wena. Idinga ukuthi wena ifuna ukukuchanela inkinga nenkinga phela isuke ize ngereason ethile, isuke ize ukuzokufundisa okuthile, ayizi for mahala nje. So uma ngabe ukuthi wena lenkinga ayizukulunga ngokuthi upike, inkinga lena eqonda ukuthi wena ube kwi-receptive mode. Inkinga nje le noma izinkinga noma inkinga eqonda ukuthi wena ube kwi-receptive mode. Khona kuzoba khona into ezokwenzeka. Ukupika kwakho ngeke kuze kusebenze. Ukupika ngeke kuze kusebenze ngoba uthola ukuthi kufuneka ukuthi imizamo yakho iqala iphele yonke. Yonke imizamo unayo iqala iphele yonke, yabo. Bese iphelileke imizamo khona uzokwazi ukudirectwa kahle. Ngobani? Awukwazi ukudirector umuntu naye ebezidirector futhi naye ngokwakhe. Akusebenzi kanjalo. Ngcono ukuthi uqale umyeke le direction yakhe ingamleadela indawo bese uyamdirector ke uzokulalela ngoba usebonile ukuthi lento yakhe ayisebenzi, yabo. So ke uma ngabe ukuthi ke bekumele ngabe lento ngoba phela ke kuyeza kwesinye isikhathi uthola ukuthi ukupika vele kufanele ukuthi upike ngoba nje vele hlezi uzoba khona umuntu